Kancane. Uyangijabulisa nginawe. So intombi yakho ungayilalela isho lento ethi umngani wayo uyayijabulisa. Uyangijabulisa vele uZama mina. Ukujabulisa ndlelani? Make me understand. Uyangijabulisa ngayo yonke indlela. Yonke indlela. Ya, Angayenzi ubaba. angayenzi. Yiphi lento engayenzi mfethu? Hawu. Uzama nayo. Yiphi mina lento engenayo? Cause uzama mengicabanga la sithama nje khona uzama kanalo idiki. Yimina onediki. Ngaphandle mase nginedildo ke. Ingquza le ekuhlulayo wena. Musungijondela amasimba wena. Musungijondela Iyakuhlula amasimba. vele, Musungibamba wena iyakuhlula. mfethu, musungibamba Vele wena. iyakuhlula. Musungibamba Hawu, wena. kanti ngikhuluma Musungibamba amanga wena. yini? Yes, musungibamba wena. Ngikhuluma Ihlulwa yini? amanga iyakuhlula ingquza wena Njabulo. Ihlulwa ingquza mina. Mina. Iyakuhlula. Hayibo, Uzama nani? uyangichamisa Mfethu. mina, uzama wenza into ongayenzi wena. Baba, Aze ungichamisa Intombazane. mina. Intombazane le kwazi ukuchamisa. Imali yami lade ngikusiza ngayo usubona ukuthi wena khona intombazane ngazi. Ubuthanda phela ukuspenda imali yakho kumina. Uyacela. Hayi usifebe kabi wena. Ikona engingakusho lokho nje ukuthi ufeba kabi wena. Bafa ngicela. Usungaze ungibhanqe nentombazane pho. Ngicela uhlale phansi mfethu. Ngicela uhlale Nentombazane mfethu. Entoni zonke intombazane pho. Kunani kanti uzama umuntu naye. Ah uyangilulaza wena bese ngibhanqa Ululaza nentombazane. kanjani yini ukululaza Yini indaba bengakona Wena bese uyibiza nemphethe. ngani wena le nto ade uyenza Ukulisa wena kwedada the past 4 years? Kumnandi futhi sekumnandi kanti kumnandi sende. Bengikwenza isilima. Awi sex wena. Ye- Kwawena wi sex. Umbali uzama. Uzama ngani? Yebo, Uzama uwumngani noma umathandana wakho. Uzama Cause seniyachamisana. Khuluma ungalokhu ukuthi uzama ini, uzama ini, ungalokhu ukuthi uzama ini. Umuntu Khuluma. wami. Bafa ngicela wehlise umoya mfethu. Ngicela Umuntu wehlise- wami uzama funa ngize ngisho njalo ngithi uzama umuntu wami. Hlisa umoya mfethu. Ubufuna ngisho njalo ubufuna lokho yini? Yamuzwa mfethu. Sekukhisimusi watholile Ikhona amaswidi indaba esizungisayo amancane. la. Ngicela wehlise umoya. Wenzani wena mfethu? Mfethu ngiphuma kolanda ikepisi lakho. Wenzani mfethu? Nawe uzongenza ipatha la. Nawe uzongenza ipatha la. Nawe uzonginayina la. Musungilokhu ngibamba mfethu, musulokhu ngibamba indaba lokhu ngibamba wena mfethu. Musulokhu ngibamba mfethu, uzonginayina nawe la. Mfethu, Mfethu mina ngikunayini. wagqoka ikephi yami pho mfethu. Bafa. Wagqoka ikephi yami pho mfethu. Bengeke ngikudlele. Bengingashongo ukuthi uzongilungisisa umjolo wami la, bengingashongo ukuthi ugqoke into zami wena. Futhi wena nale ntombazane uma ngiphuma uzoyingena. Awume wena nawe kancane wena mfethu. Awume kancane nawe. Iphutha lami la eliphi baba? Ugqokelani ikephi yami mfethu? Ugqokelani ikephi yami? Ngicela ukulungisela isihlalo mfethu uhlale phansi. Gqokelani ikephi yami mfethu? Ngiyacela mfethu ngicela singane. Nina nenzani iy'lima nina umuntu ufika afuna usizo nina mase nimenza iy'lima. Kubuhlungu yini masenziwe isilima wena? Kubuhlungu yini Wena kwenziwe ngisakhulumi isilima? nawe, ucabange ngalezi ngqondo. Ngiyabuza nje, kubuhlungu yini kwenziwe Talking about umjolo show, khumbula ukuthi we have partnered with EasyBet. Lokho ke kukutshela ukuthi you can sign up, you can get 50 rand sign up bonus ngokusebenzisa i-code ewumjolo. I-code yakho it's UMJOLO. That is umjolo. Ngaloko uyakwazi uthole 15% weekly cashback, uthole 50 rand sign up bonus, uphinde futhi uthole 150 first deposit match ngokusebenzisa nje i-code lengikutshela yona umjolo UMJOLO. That is UMJOLO. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Nayi membership, joina phela khona uzokwazi ukuthi uthole iy'nhlelo zethu kuqala abanye abantu bangakwazi ukuthi bengakakwazi ukuthi bazithole. Ungaphinda futhi upresse nangu thanks la eceleni ukwazi ukulekelela i-channel yethu ukuthi ikhule iqhubeke njalo iye phambili. Njengamanje ake sihambe siyobheka ukuthi ngempela ngempela iy'ndaba zabo zihamba kanjani nanokuthi ikuphi lapho kumele silungise khona. But before sihambe asikhuleke. Nkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe, kube mhlophe nje yonke into. Sihambe siyobabona.